Awu, awelibonda mntaka baba, awelibonda. Uyabona impela umncwabo wakho namhla wafa. U2 weeks mhle. Mhle u2 weeks kuvula inkundla kube kuyingqovu yethende. Nobana sukume ushaka hayi una umlando. Waqala nini lento uyabona nje uphuza ushukela mhla eqhaphaza uthwalo fethu abhekhe ingoma ntisho uwo baqhathile uwe ingoma kalokhuza kwamtshengiseni lewo ethayini kumgqumeni akudli endlu uwe nakho namhlanje suphindile ithi kaMduma wazoyinika unjoko yonke lemgilingo nemculo dwigile kumaskandi nguphikela uwe utholiswa umgodi izinja beyikhahlela izilwane behlukumeza lena ubatholisa ikhova imoto izinja bebhoshe emotweni uthathe omanqale bafaka emabhitha eqhuswa ngempama security ngabona ngithini kodwa umlando wakho 2 weeks imilite mntaka baba inkinga 2 weeks besukume bekhala oDSD bakhuphisa ucisha ama radios California igula into idane ngizongena umjikithelwa hayi ngeke kuyiphethe igame uyiphethe igame ngeke awukwazi ukuthi ngosuku olulodwa 2 weeks nje kube kuyitende futhi mhla wafa fanele udlale lo mculo wena khona umculo fanele phansi bese uyangcwatshwa